Ezihamba phambili indaba namuhla ingqikithi yecala lase Ndlunkulu Kazulu ukubekwa Kwesilo kukhala ngosonkontileka abangawuqedi umsebenzi kanti bashayeke kakhulu kabalimi kuhlasele isichotho. Lezi ke izindaba zo1KZNTV fundelwa samukeliso angqulunga ekubekelele mbukeli. Isekela judge mengameli uIsaac Madondo usigodlile isinqumo sakhe ngecala seNdlunkulu Kazulu izo lenkantolo enkulu eMgungundlovu kwenze lokhu ngemumva kwempikisano ebikhona phakathi kwabameli bezinhlangothi zonke kanye naloke ijudge uqobo ebelibapheke ngebhodwe elincane ngembuzo okhulumela kabameli bohlangothi olwisana nalo lonke obukuphathelene nesilo. Umusa Thusun uthi ke ingqikithi yecala indlela okwaqoka ngayo isilo uMisuzulu Kazolithini emhlanganweni omndeni ke waseNdlunkulu. Kuzokale okuningi izo lenkantolo enkulu eMgungundlovu kulandela ukuhlala izinsuku ezimbili kwecala laseNdlunkulu yakwaZulu elibhekene nencwadi yamafa esilo esisanda kwebuza. Isekela judge mengameli uIsaac Madondo usinqabile isicelo sikaNdlunkulu Sibongile eZulu sokushintsha okuthize encwadini yakhe efungelwe wathi ngaba nomthelelo omkhulu khona eNdlunkulu. Okhulumela uNdlunkulu Sibongile Dlamini Zulu uMondli Thusing uthe isinqumo sejudge sebesamkelile. Besingashintshi kahle inkulumo shintsha ama-orders esiwafunayo ecourt ama-relief esifunayo, so i-judge felt ukuthi ke it's not appropriate at this time ukuthi sithole leyo order and we treat it as water under the bridge now, so that's why we continued with the argument in both the applications that were brought by our clients. I-judge lithe that application is not before law, so alizokuyi decide. And the amendment was the reason why we wanted that to come before court, but the court dismissed your application yet. So that may be a subject matter of another a case that might follow. But for today, Judge ruled it's not part of the relief that we're seeking, and it's not part of the case before him. Kanti uThusing qhube wathi ingqikithi yecala abalifake enkantolo ukulwisana nendlela okwaqoka ngayo isilo uMisuzulu Kazolithini okubika ukuthi kwenzeka emhlanganweni womndeni obanjwe mhla zi-14 kuMeyi nyakenye. Ifalilodwa nje awekho amafahlukene ingxene enhlanu. What I understand i-judge election ukuthi some of the things may not be owned by the late silo, not necessarily that there are 5 different sets of estate. No, ifalilodwa. So we're looking at that estate and not things that are not owned by silo or not owned by silo. There is a will issued by it which is being challenged, and in terms of that will, silo appointed the late Queen Mantombi Dlamini ukuthi athathe over as a successor, not as a regent, as a successor. Now, she was appointed a regent according to the argument that you heard today. From that on, she then wrote a will appointing Prince Misuzulu ukuthi kube yona uthatha over. That's a chronology of events. The application lies in the fact that there was no proper consultation or meeting where the issue of the identification of the successor was dealt with. That's the gist of the application. So anything else is beside the point. Okhulumela iNdlunkulu umntwana uThulani Zulu uthe leli cala selidle izindodla zemali engabe iyokwenza imisebenzi yesizwe. Bobantu abathanda ubukhosi abanikelayo belekelela iNdlunkulu. Kusho ukuthi lokho ke sicosha isilo ofana ngabe naso siyakudla siyakudela silale singadlile siyonikeza abameli ngoba asilwe lisona kodwa silwe izwe lonke, uyabona. So ke kubhlungu ingakho sifisa nokuthi ngathi leli cala ngabe liyafinqeka lisheshe liphele ngoba i-appearance ihamba nemali, uyabona nje. Angazi noma imali esiphumile is close to 7 million enxa leli cala leli. Kanti ke ijudge ke uMadondo ubeke esesigodla isinqumo sakhe wathi uzobuye ke abazise amathimba wonke abameli ukuthi ke izosikhipha nini isinqumo. Izindabeni zo1KZNTV kubika uAndadu bengisenkantolo enkulu eMgungundlovu. Unobhala wenhlangano amakhosi Organization of Indigenous Leaders of South Africa inkosi uThanda Mzimela uthi ke abangabazi ukuthi ke udaba lamacala seNdlunkulu abehlele enkantolo enkulu eMgungundlovu kulezi insuku ezimbili ezedlule isinqumo ke siyophuma siyovuna isilo uMisuzulu Kazolithini. Inkosi uMzimela ke usho kanje ekhuluma nethimba ngemuva ukuthi ke ujudge usingethe lamacala ujudge Isaac Madondo izoloke lalele inhlangothi zonke ngamacala afakwe ke enkantolo ahlukene okubalwa phakathi ke nelokumisa ukugcotshwa ngokusemthethweni Kwesilo.
Emva kwezinsuku ezimbili kuhlelo udaba lwamacala amathathu aseNdlunkulu obekuyicala okubalwa elikaNdlunkulu Sibongile Dlamini Zulu obefunye ingxenye yamafa esile sebuza ngoba ethi washada umshado ohlanganisa amafa kanye nokuthi kulamacala akhe ubefuna kuchithwe imishado yoNdlunkulu abamelamayo. Elinye lamacala bekudaba labantwana uNtando yeNkosi noNtomzosuthu abangahambisani nohlelo lwalandela kade kumenyezelwa igama likaSilo uMisizulu njengozongena esihlalweni bese kuthi lesithathu bekuyicala elafakwa umntwana umbonisi oluthi ufuna kumiswe umcimbi wokugcotshwa kwesilo ngokusemthethweni. Amakhosi akulesi sifundazwe athi lokhu okwenzeke eNdlunkulu kokufakana ezinkantolo akuthatha njengomdlalo ngoba nesiqiniseko sokuthi isinqumo esiyophuma emva kokulalelwa kwamacala osukwini layizolo wonke siyovuna isilo uMisizulu. Lokho kuphuma ngomlomo kaloyo ngunobhala wenhlangano yamakhosi inkosi uThanda Mzimela. Noma ngingawazi umthetho wami ngiyena ummeli kodwa ke ngokulalela isingisi abameli bekhuluma beshisana ngamagama kuyathembisa abameli bethu bagadla kahle manje abameli bethu kushala abamele isilo esibusayo isilo uMisizulu. So ngokulalela inkulumo abazethula enkantolo nokulalela imibuzo yejaji ibona sengathi iyamehlula lo sibhekene naye hayi umuntu unethemba lokuthi udaba luzosivuna. Inkosi uMzimela uphinde waveza nokuthi njengesizwe samaZulu lento yenzeke eNdlunkulu bayifanisa nempi yasesandlwane. Shuthi impi yasesandlwane ivukile phela ivuke ngenye indlela manje kodwa silwa sodwa manje asiswali nabelungu ngoba lokho kwenzekayo kumonakalo phakathi kwethu siyisizwe ngabantu abasenkantolo ababhekise imkhonto esilweni abantu basisilo. Shuthi lempi ekhona njengamanje kuvuka yona le yani kodwa ivuka ngendlela ehlukile manje kodwa ke ngoba eqalisa anqoba namanje futhi izonqoba abanazi besihlalo amakhosi asalala angeke azasiyeke sihliwe impisi ekhona wona. Amacala alalelwe wonke kodwa isinqumo sagodlwela usuku olungaziwa. Ngudebo Sibisi wezindaba ze1KZNTV ngibika ngiseThekwini. Ndlunkulu esifundazwe KwaZulu-Natal sihlezi kalala uthi bakhathazekile ngezinga lokungaqedwa kwemisebenzi esukeke inyuke osonkontileka ngenhloso yokuthuthukisa ke ingqalasizinda njengoba betholile ukuthi enye izimbangela zalokhu kuphazanyiswa kwosonkontileka umphakathi osukungeneme ngezinto ezahlukene. Ukhuzeni ke usho kanje ngesikhathi ehambisana nongqongqoshe zokuthutha nokuphepha komphakathi esifundazweni uPheki Inkonyeni behola ke ithimbe beliyohlola isimo emabhlohweni akhahlanyezwe izimvula ehlasele lesi sifundazwe ngeledlule kubalwa kwephakathi nalelo ithimba lezindaba elike lambika ngalo elisendaweni yasogunjini eNdwedwe. Ngemumva kokuba ithimba lezindaba libike ngomshophi owehle kule ndawo ngesikhathi kubhidlika ibloho olisetshenziswa umphakathi wasendaweni yaseNdwedwe nokuhlanganisa ke uNdwedwe kanye nogunji, uNdlunkulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uSihle Zikalala uhambele kule ndawo ke ehambisana nongqongqoshe wezokuthutha kanye nokuphepha komphakathi esifundazweni uPheki Inkonyeni nalapho ke bebezohlola isimo kulandela ke lomshophi. Ukhuzeni uthi bakhathazeke kakhulu ngomkhuba obukeka usuyintsakavukela umchilo wesidwaba wongaphothulwa kwemisebenzi esuke ihloso ukuthuthukisa ingqalasizinda yomphakathi. Uphindeke wagxeka wona belumphakathi ngokuba ke nesandla kulokhu. Enye izinto esiphoxa kakhulu ukuthi abantu banikwa imisebenzi mase bengayenzi ngendlela njengoba ubona leli bridge engabe lenze lukhulu ukusiphephisa kodwa futhi asingalibalekeli iqiniso nathi kuyenzeka kwezinye izikhathi ukuthi sithatha ukudinwa kwethu sikudlulise ngendlela engenhle ngoba nali ibridge leli lakulambiwa okuyinto engenhle yafinyelela futhi kithi uma sakha i-infrastructure for imphakathi masibamsaneni. Uma kungukuthi abantu abasebenzayo abasebenzi ngendlela asiwazisa amakhansela sazise abaholi sibambisane
uma bengasilaleli zikhona induna siye induneni induna ibabize abamakhansela siyacela lokhu siyagcizelela ngoba enye yezinto emisa inqubekela phambili nentuthuko ukuthi kube khona imbhikisho ecekela phansi i-infrastructure. Ekhuluma ke nomphakathi uNdlunkulu uthembiseke ukuthi esikhathini esingangenyanga bazokwenza isiqiniseko sokuthi kulungiswa lona ke leli bhloho elibhidlikile ebese ke esikhathini esingangezinyanga ezintathu benza isiqiniseko sokuthi kwakhiwa ibhloho elibudebduze naleli ke elibhidlikile eselineminyaka eyevile kwemhlanu lama. Uhlelo lokuqala olubikwa umnyango la ukuthi bazozama through inhlelo eziphuthumayo ukuvuselela leli bridge okwesikhashana okuyinto okudinga yenzeke mhlambe in a short period within a month kuvuselelwe leli bridge. Okwesibili within 3 months kudinga basithulela usonkontraka onawo amandla namakhono oqedela leli bridge liqedelwe. Okwesithathu inhlelo vele ikhona ezokuthuthukisa lo mgwaqo obheka eNdwedwe. So sizoyilandelela zonke lezi inhlelo ukuthi ziyenzeka ngoba si-assessment disaster actually sizokhuluma nangohulumeni omkhulu ukuthi sisheshise izindlela esenza ngayo ngoba khona ama-processes amade procurement makuprocurwa ama-service providers kodwa ngenxa yokuthi uma kuye kwadeclara isimo se-disaster kuba ngcono-ke ukuthi kufast trackeka kancane. Njengamanje lo mphakathi uthwele ijoka lokwehla uma sekufanele itekisiwe libhloho ngenhloso yokuphepha kwazise izaba ezenziwe kasiphephile kangako. Uhlanganisana imkhizi oyilungu lomphakathi nophindeke abesembonini yezokuthutha ngaphansi kaSociation ithuthukane kule ndawo uthi ke bayalwamukela usizo abathenjiswe lona kepha bayothokoza kakhulu uma ke konke sekufezeka kwaziseke inzima impilo. Ekhalweni zethu kade sikhala ngazo ngomsomluko ithemba likhona noma singazike phela ngoba baye basithembise uthola ukuthi egcineni akusenzeki kodwa ngoba ube ne time frame ukuthi ngenyanga emva kwenyanga ikhona into ezobe isiyenzeka emva ka 3 months ikhona into ezobe isiyenzeka ebridge ngoba nomgwaqo ukhulumile ngawo okuyiwona nawo ufile mhlambe enhlizweni zethu mhlambe khona lokho okuyithemba esikutholayo kodwa ke phela abantu bakahulumeni usubathemba ngoba usubabona benza mabe ngakenzi uyosho ukuthi inkosi asazi kodwa egcineni imoto thina ziyafa. Ithimba lithole ukuthi phambilini kwakubekwe imali engaphezulu ka-30 million randi ukwakhiwa ke kwebhloho elisha lapha. Ezindabeni ze-KZNTV kubika uNtom khona Mvubu ngisethekwini. Bakhala ngenhlekelele enkulu kabalimi esifundazweni KwaZulu-Natal edalwe isichotho sehlele elikaMthaniya kamuva nje batheke izitshalo zilimalile kanti ke nemfuyo ifile yamuka nezikhukhula. Ungqongqoshe wezolimo kulesi sifundazwe Bonge Sithole Mloyi uhlangene nabo kabalimi eSidara eHawick lapho ke bezolalela khona ukuthi ke balimalelwe kangakanani ngenhloso yokuthola ukuthi bengangenela kanjani njengomnyango. Abalimi besifundazwe eKwaZulu-Natal bathi ngahle kube khona ukushoda kokudla uma izimvula ezinamandla siqhubeka nokunetha ikakhulukazi maphakathi nesifundazwe eKwaZulu-Natal njengoba kuyilapho kudaleke khona umonakalo omkhulu eMgungundlovu. Okhulumela inhlangano yabalimi iAfasa uNcamisile Dlamini uthe isachotho sishiye inhlekelele njengoba kusekuyisikhathi sokutshala nje abalimi abaningi bebesanda kufaka emhlabathini kwavele kwamuka nezikhukhula. Umonakalo wenzeke eKZN mkhulu kakhulu. Soqala eplazini eliseMaritzburg iShazini Plaza. eShazini konakele kakhulu kuphuke ngisho iAccess Road engenele ekhaya lomlimi beside emasimini. Kunomfula nje lazi laqhuzuka imoto zakhe isala ngaphesheya naye wela kabuhlungu ezekhaya sekumfula nje ovulekile amasimu avuleka imsele kwamuka ama-crop kwamuka izimbuzi kwamuka nezinkomo. Emaplazini amaningi nakhona konakele abalimi abanezinkukhu izinkukhu zifile ifele emahokweni because bezintanti emanzini ingulube uqhezeke ingqolobane zazo azikwazi ukungena phakathi ziyasinka kunodaka abakwazi ngisho ukuzipha amaqanda afile amuka abanamaqanda abanezimbuzi zamuka ezinye zafela khona
kuthiwa zasinga zagwiliza engakubona ama-farmers anenkinga yokuthi athola kanjani usizo azosizakala kanjani izilwane zazo bazozithola kanjani zizotholakala bazoqala phansi kanjani and okwesikakhulu i-planting season njengamanje ade benama crops ade sephansi ama crops wonke amukile. Kanti omunye umlimi osebenza kakhulu nokuhanjiswa kwezitshalo ezitolo uthe kohlile kakhulu ukudla emakethe yasemgungundlovu wathi lokho kuchaza ukuthi inani lezithelo zizonyuka kakhulu ezitolo. I-market affecteke kakhulu i-Pietermaritzburg fresh produce market impahla yakhona incane ngoba abalimi abaningi ba-affectwe iyona imvula from Midlands ikhona la iy'tshalo zethu ke zincane kakhulu okusho konke ey'tolo u-fruit and veg especially ama-veg azonyuka ngenxa yokuthi uma imvula iqhubeka e-KZN ama-veg siwathola kwamanye ama-province so bazo-eda ama-transport cost nako konke okufanele baku-ede uma besusa impahla mhlambe koLimpopo iMpumalanga Free State ukuze sikwazi ukuthi siwathole lo ma-veg ngenxa yesimo sezulu so i-demand izoba very high bese ke kubiza kakhulu ama-fruit nama-veg uma lemvula ingayeki ukuna. Ungqongqoshe wezolimo esifundazweni uthe inhloso okuhlangana nabalimi namhlanje ukuzothola uvo lwabo mayelana nokuthi kuphi abafisa ukusizakala ngakho ngenhloso okuhlanganisa nombiko wabo abazokuthumela kuNdlunkulu kanye nokumnyango wezolimo kuzolonke ukuze bacele ukuthi isifundazwe sihlonzwe ngesihlelo inhlekelele. Siyafuna ukuluzwa uvo lwenu nangalokho ukuthi nibona kanjani ukuthi ngempela uma sithi inhlekelele nanisho kanye nathi ukuthi inhlekelele lesehlele sonke sifanele ukubambisana kuyona. Yenye lezinto ke ebesofisa ukuzwa uvo lwenu kuyona uma sekupresentiwe ngoba ubaDlamini uzosinikeza isithombe sokuthi ngokwethu uqoqa ulwazi nawe esikubonile masibheka futhi bese sikwenza sikuquantify ukuthi uma ngathiwa siqale kube khona siqale ukulungisa kusho ukuthi kuyoba imthamo ongaka lokho kusho ukuthini kuthina njengane nomnyango lapha esifundazweni ikuphi thina esibona ukuthi sizokwenza ngesikhathi esifushane ukungenelela ikuphi futhi okunye sizokucebisa iziphi ezinye izinto esizophinde sizibhekelele ukuya phambili nokuqinisekisa ukuthi ke siyalekelelana ekuklineni konke lokho sekwenzekile ukuze sikwazi ukuthi imboni noma isektor ibuyele endaweni ejwayelekile. Ezinabeni ze1KZNTV kubika uAyanda Dube ngisesidara eHawiki ngaphandle kwasemgungundlovu. Bukeleke sisishelele ezitolo siyabuya futhi nazindaba. Umhlazi wezepolitiki eNyuvesi kwaZulu uDokotela Zakhele Shamasa usukuphala kwalowo ngungqongqoshe kuleli ulindiwe Sisulu ehlasela kezobulungiswa kunenhleseke ukukhankasa ukuba nake akhethwe kwingqungquthela yaleli qembu ngozibandlela ekhuluma ke nethimba lezindaba lo1KZNTV uShamase uveza ukuthi lokho kuyisekela lenhloko yamajaji uRaymond Zondo uphaphazileke ngokubiza isithangamisa bezindaba kwaba kuSisulu ubephawula njengosopolitiki unelungelo lokuzwakalisa uvo lwakhe. Lo inhloko yamajaji ebambile kuleli ujaji uRaymond Zondo ukhwele wadilika kungqongqoshe wezokuvakasha kuleli ulindiwe Sisulu nosolwe ngokuhlasela ezobulungiswa zakuleli esola amajaji amnyama njengesithixo ezincethezela abamhlophe. Umhlaziyi wezepolitiki eNyuvesi kwaZulu uDokotela Zakhele Shamase uthi lokhu usekufanise njengendlela yokukhankasa kwaSisulu ukuze aqoke kwingqungquthela leli qembu ngozibandlela kwesobumengameli. Kwasekuqaleni nje wayevele ekhankaseni kwasekuqaleni eyikhandidate emele yodwa ekhona uNkosazana Dlamini Zuma as NDZ faction kukhona CR17 faction ngakho ke kulula ukuthi abantu bamkholo ngoba yafuna bakhona abakholwa ukuthi fanele bekhona alternative kukhona abathi akungene uLamula njengosekela mongameli angangeni uMabuza so manje uma ubona kunento enjengalezo maningi amathuba anombani ongahlakhankasa so mayeqala manje ekhankasa ngendlela ekhankase ngayo uvele wayishaya phezulu entanyeni washaya ekhanda ngoba manje ushaya umthetho sisekelo abantu bavele befuna ukuthi ushintshwe. Emva kwalokuphawula kwaSisulu kube nembono eyahlukene kuleli kanti uJaji Zondo ubesebiza isithangamisa bezindaba nalapho egxeke khona uSisulu ngakushoyilo ngokusebenza kwamajaji amnyama akuleli.
uShamasi uveze ukuthi akukho kubo kusho Sisulu kodwa ubephawula njengosopolitiki wabe segxeka noZondo ngokuzama ukuzidayisa ekutheni athola isikhundla sokuba inhloko yamajaji kuleli. Uphawula lapha njenge-acting chief justice uvikela i-judiciary into bekufanele mhlambe nambizele eceleni akhulume nayo noma ke aphendulayo kubhalwe phansi njengoba ebhale phansi uMamlindi weSisulu hayi bese biza isithangamisa bezindaba akhulume nje bekhulumile ukuzama ukuyidayisa naye lokho ukuthi njoba nje kanjena ngiyangibona ukuthi ngifanelekile ukuthi ngibe uchief justice ngiqashe Ramaphosa lokho impela siyagxeka kakhulu. Emva kwesithangamisa bezindaba besibizwa uZondo uSisulu ubhale ezinkundleni zokuxhumana eveza ukuthi usazoxhumana nabameli bakhe ngokuphawula kwaZondo kanti umengameli we-EFF uJulius Malema umgxekile uZondo ngesenzo sakhe. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eMpangeni. Ongumkhulumeli wabasebenzi kwinkampani kaUnitrans uSiyabonga-Kukhalwa uthi ke bazoqhubeka nokubeka phansi amathuluzi kuzokuba abaphathi balenkampani balalela ke izikhalo zabo. Uthi ke abaphathi balenkampani baphatha kabasebenzi ngendlela engalingane kanti ke nezimo abasebenza ngaphansi kwazo aziphephile. Ugina ukuthi bazoqhubeka nokuqhinqa esangweni lalenkampani kuzokuba ke izikhalo zabo ziyalalelwa njengoba kade babezibeka izikhalo zabo kodwa ke zishawe indiva. Ongumkhulumeli wabasebenzi kwinkampani yaka-Unitrans uSiyabonga-Kukhalwa uthi bazoqhubeka nokubeka phansi amathuluzi kuzokuba abaphathi balalela izikhalo zabo. Uthi abaphathi balenkampani baphatha abasebenzi ngendlela engalingani kanti nezimo abasebenza ngaphansi kwazo aziphephile. Ugina uthi bazoqhubeka nokuqhinqa esangweni lale khampani kuzokuba izikhalo zabo ziyalalelwa njengoba kade babezibeka izikhalo zabo kodwa zishawa indiva. Abasebenzi laba bakwa-Unitrans abasesitelekeni esisemthethweni ngencwadi abayinikezwe uCommissioner emva kwezingxoxo esibe nazo nenkampani lapho khona okwakufacilitate khona uCommissioner waka-Bargaining Council. Ingxoxo lezi ezayiqale ngomhla ka-10 kuMarch. Okay, kuthe makuxoxiswana bekunama item awu14 ekuyiwona esicomplaina ngawo. Ucanganga ukuthi point number 1 inconsistency in getting voucher and ration. Mangabe sithi inconsistency ukuthathwa kwabasebenzi ngendlela engalingani kunama benefit la sithi senze ndawonye kukhona abantu abawatholayo njengelation. Kunabantu esisenza nabo la abatholi elation abadala bese ukuthiwa abaqashwe kamuva balitholi. So sithi njengalokho thina njenge-organization yaka MTW asikwazi ukuthi sisebenze nabantu kodwa sibe nama benefit angalingani. Kunabantu esisenza nabo la abatholi elation abadala bese ukuthiwa abaqashwe kamuva balitholi. So sithi njengalokho thina njenge-organization yaka MTW asikwazi ukuthi sisebenze nabantu kodwa sibe nama benefit angalingani. Uphinde waveza ukuthi abaphansi abakukhathalele ukuphepha kwabo njengoba uma kunembhikisho behluleka ukuze emsebenzini bese abaphathi bebaphoqelela ukuthi basebenze ngenkani yize kubeka impilo yabo engcupheni. Kunesimo lapho khona kube khona nezimo zomphakathi bese inkampani le yethu iphoqelela abasebenzi ukuthi abasebenze noma ngabe kuthiwa akuphephile emgwaqeni be technician ngokuthi ba refuse instruction mangabe umuntu ezizwa ukuthi akaphephile ukuqhubeka nokusebenza. Ama shop steward abeke provide nge-transport uma kuthiwa kunecala lomsebenzi mhlambe ngabe balibeke ngaphandle bekhishwa imoto la ebebizohamba ngayo to attend leyo case but leyo nto leyo ayisenzi abantu aba-actayo ama-acting allowance bengawatholi. So ama-acting allowance sithi siyawademand ukuthi awabe khona. Uthi abaphathi baphinde benzelele ngokuthi bathanda abasebenzi benyunyane i-AMCO bona beyi-MTW bazithole sebekhishwa inyumbazana. Basebenza la there's 2 unions lapha ngaphakathi. Lezi nyunyana ngoba zembeli kukhona abaqashwe kwathi bayifavor khona abangayifuni le ku-MTW abayifuni. So into abayenzile barishafula abantu abangama members ka-MTW bebayiswa kwamanye ama-shift ngaphandle ukubona ukuthi lokhu bakwenza kukhona inzondo hayi ngoba that was not an operational requirement but uyabona ukuthi kwakunenhloso zabo ethizeni abazenza. So nalokho ikhona sithi cha uma ngabe if it was an operational requirement umthetho uthi phela uma ngabe ukuthi khona ishift eshodayo umuntu osuke efike kamuva uyena umuntu oke kufane kube kuthiwa sibanibani ngoba kuyashoda ishift ethile ngoba wona udina ukufika sicela ukuthi uhambe kulo shift. Iphunzile imizamo yokuthola abaphathi bale khampani izingcingo bezikhala zingabanjwa. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele kwaMbonambi.
Asiphinde sishishelele etolo sophinde sibuye futhi. Sikwamukele ke mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV asiqhubekele phambili ke sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu 15 rand 31 cent maqhathaniswa nedola lasemelika libo 20 rand 99 cent maqhathaniswa nopound waseBritain libo 17 rand 52 cent maqhathaniswa neeuro yaseEurope. Igolide lona libo $1,827.98 cent ounce kuthi wolo ngahliziwe wona bo $84.37 umphongolo. Bukeleke ke sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu losuthu AmaZulu FC seliqinisekisile ukuthi umdlalo waleli qembu siyethemba sithebe kangeke ke sabonakala edlube ijezi laleli qembu futhi kangeke isavuselele inkontileka yakhe ephela ngenyaka kaNhlangulana kwakulonyaka. Lezi ndaba ziqinisekiswe ngohlalo leli qembu Sandile Zungu noveza ukuthi bebenethemba lokuthi lo mdlali uzoyiqedela yonke imidlalo esele naleli qembu kodwa kuyacaca ukuthi akeneme ukuba kulona ingakho nje engeke sadlala nawo wodwa umdlalo kuleli qembu. Kwenzeka lokhu nje lo mdlalo kulindele kwamenyezele njengomdlalo lomusha weKaizer Chiefs maduzane nje. Bukeleke nasi isimo sezulu sakusasa esingalindeleka. Bukeleke sizibeka la ebesikuphathele zona mina nabahlangane futhi ngesikhathi esilandelayo nisale kahle emakhaya.